Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV esibathanda kakhulu. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngwe yakho umsafokazi Mvuleni. Intokazi ezalima Mkhize kodwa ke manje sengowaKandlela. So ngifisa ukuthi ngiphinde nginikhumbuze kabusha ke manje ukuthi u-Black Life TV is in partnership with EasyBet. Ngicabanga ukuthi niyayibona i-banner la emuva. So ke i-link yokuregister ila kwi-description. Ningakhohlwa ukuthi amafutha okugembula nakanjani asasekhona, and ungafona uzibuzele inani ku-062 219 7748. Ngiyabingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba ngine-guest today, it means ikhona lento aseyiqaphelile kwi-relationship yakhe no-person wakhe angayithandisisi, and njengoba la uzele kona lokhu ukuthi azoyilandelela. So-ke uzosichazela kabanzi la behlangana khona uze kufinyelele la khona engase-understand manje ukuthi ithini into. So-ke asike sizothi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Yabo sisi niyaphila. Ngiyaphila nami uma bani? MakaDlamini uSibongo, Okay. igama lakhe yabo. Oh, okay. Ukhulela kuphi? Ngikhulele eSwazini but ke ngokuzama impilo ngase ngiza ukuhlala eThekwini. Kusuka nini? Kusukela ngo-2018. Okay. Yebo. Okay. So ke ngicela ungichazele kabanzi la uhlangana khona nomuntu wakho. Bekumuphi unyaka? Nihlanganela kuphi? Naqala ukuthandana nini? Yeah, so kusho ukuthi ngike Noma Dave. Mahloni kimi. Yes, ngicela uqhubeke. Kusho ukuthi ngike ngahlangana nobhuti ngonyaka sahlangana naye no2 years ngiphisana naye. Okay. Yes, so uma sihlangana ke sasesigcina siba abantu abakhetha ukubambisana ngokwempilo but hayi ngokwemthetho. Okay. Into zokuhlahlasana shuthi ubhuti ke ube nephupho lokucula, bebuye ke enza izinto zakucula shuthi ke angakabi nalawo mandla izinto eziningi. Mina ke bengiphanda, so yena ubengakafinyeleli ukuthi akwazi ukuzenzela zonke izinto, so bengibuye ngim-assist lapha nalapha. Kusho ukuthi ke ngomunye unyaka mase eqala into zakhe zithi ukuthi ukwenzeka kwaphoqa ukuthi ke ngoba bese sinengane. Okay. Ungana mntwana? Unonyaka. Kwaphoqa ukuthi ke ngigcine ngithatha imali khona la enganeni ngithi ukumthengela iginci nani because nami bengitshela ukuthi bese kuhambile isikhathi uzongikhumbula phela ngoba sinamakhono afanayo. Okay. Yes, kushuthi ubhuti ke ngimthengeleke isiginci, mengimthengela isiginci athole ke i-call evela ngapha eJohannesburg kuthiwa hawu uyafuneka ngoba vele unekhono. Okay. Bamthathe ke ngithi hayi ke nawe hamba ngoba manje sekuyisikhathi sakho sempumelelo, but ke ungikhumbule phela nami ngoba uyacula. Shaya isiginci. Sisi siyaduma. Okay. Kusho ukuthi ke ahambe ke aye eGoli. Yabo mefika eGoli ke shuthi izinto zakhe ihambe kahle, gcine sethola indawana ke. Ngithi hayi so uyongibona nje ngoba phela vele uhambe ngeqiniso, it not like awusho mefika ke eGoli ke eqaleke impilo yakhe. Yabo? Okay. Kuthiwa ke studio ke ningi hlangena kuyaphunywa, uyazi ke studio izinto ziyenzeka. Yabo? Kuhambe isikhathi ngibona ubhuti akasenzi ngendlela athembisa ukuthi uzokwenza ngayo. Ehamba la. Yes, ehamba la phela umuntu uyazi uhamba kahle baba. Sizoxhumana ungifonele njalo yabo. Okay. Wahamba ugcine seshintsha yabo. Benokungiphosta ke before. Unele ukufika eGoli ka. Ngicabanga ngisakuposta. I'm sure ngicabanga usofike wafika wathi usingile khona. Ngoba nje akangiphosti. Ngizacaba shuthi akakhulumi ngami ngoba phela kufanele ngabe uyangiphosta. Shuthi mefika ke eGoli ke izinto zakhe ichubeke but kube nezinto ezingididayo seshintshile ukwenza ngaphandle kokungangiposti sekunomunye umuntu ampostayo. Okay. And awuhayidanga akangihayidanga, and lo muntu ampostayo umuntu wesifazane akakuvezi ukuthi bayathandana, but uyambona ukuthi akuna caption njalo kwesinye isikhathi unokumposta abe like ngifisa ngazi ukuthi ungaphumelela ezinto like umuntu amsiza ephusheni lakhe. Yabo. Kwesinye isikhathi bengibuye nginganaki ngibe like hayi umuntu wamhlambe sekhona abapromoter uyapromote kanti shuthi sekungale kwepromotion. Uyabo? Mhlawumbe ke wambuza ukuthi hayibo
Khona engasakutholi kahle muva nje ngawe. Ngiyasibona phela i-status sakho, awungihide. Ngiyabona ukuthi ungeke, is not make sure la. Uke wabuza noma uyabuka nje uthule? Ngiye ngahlala ngathula, but ngabuka ngiloku izinto ziphindaphinda. Ngaba like ke asengimbuza. Ekumbuzeni kwami waba like ngoba mina ngumuntu ohlezi. Angikho kwi-industry already yena sekafikile kuyona impumelelo yakhe. Kusho ukuthi mina kufanele ngi-understand ukuthi kwesinye isikhathi kufanele kube nabantu abasebenzisana nabo, ababaphushayo, ababapostayo for i-promotion. Okay. So kuthe ngelinye nje ilanga, yabo. Sengiyambona ukuthi no, into esasithembisene yona ukuthi ena iphupho lami nami phela ngikhumbule ngoba ngimhlanganisele nami kuzabe nesiginci nje, it's because of me. So ke kuye kwathi ngelinye ilanga ngase ngixhumana nomunye ubhuti nami osegoli. Ngithi hayibo bafu, aningizamela nami phela. Nangu sibani bani engasangikhumbuli. Yabo? Awu. Ngithi ngiyaliphosa ucingo ubhuti osegoli. Avela athi ubhuti hayibo, usibani bani lokhuluma ngaye, sinaye la, sisebenza naye la. And ngoba la thina simazi ewumuntu omunye umuntu ola. Oh, okay. Hayibo, ngithi mina ayibona indaba. Hayi avele angisendele ithombe. Athi hayi zinjena ke la, wena ngoba ubhizi uchasana nomuntu nje sekathola omunye umuntu. La ke yasentsheze ebusene mina ntambama nje. Isikhathi sakhe sama siseko. Sure. Awukaze umlandeleli yomvakashela la ehlala khona eGoli, so la hamba? Ngeke ngamvakashela kabili, nakhona ngimvakashele ngoba bengifuna ukubona indawo ahlala kuyona ukuthi mhlambe kushoda ngani njengomuntu akade silokhu sibambisene ngola lo. So nginganginakho ukuthi njengoba kusawumuntu wami engathi ngalokho ngibheka ukuthi izinto zihamba kanjani, yabo. Kwasho ukuthi ke nakho ke phela ngakhulela ngangabisakwazi ukuchubeka naleyo nto. So uke wagcina nje ukukhuluma naye into eyaphambili ngobudlelwano benu nobawu2? Bengiye ngithi sometimes mengithi ngiqala ukufaka indaba yobudlelwano busy. Okay. Uyazi ukuthi yabo iphupho lami seliyafezeka, ngicela ungangiphazamisi. Mina due to understand ukuthi iphupho lakhe liyafezeka nginaleyo ke happiness le. Kanti sekungaleko ukuthi iphupho liyafezeka sekuwafeza nabanye abantu amaphupho. Uyabo? Ithi ngibuze la, wena usayimisele nge-relationship yenu nobawu2 noma uzele la ukuthi umbone lo sisi loyo udelisa inhliziyo ngendlela mhlawumbe uzibekela ukuthi mhlambe ngangcono mase ngimbone mase ngiyamshiya? Ufuna kwenzekeni wena kahle kahle? Yeah, okay, fine. Ngingasho ukuthi ngiyafisa engathi usisi ngambona. Ngoba ngeke ngambone efonini. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe yena umuntu mhlambe alungele yena mina ukubona usisi lokho kuzongikhulula kuba like unomuntu imshiye ezandleni zomuntu nami. Okay. Yabo. Ufuna ukumshiya? Ngizomshiya sisi. Kunini ngibekezele ngiba like mhlawumbe. Akakushintshi lutho nje. Untshontshe kuphi inamba yakhe noma uyithole kuphi? Inamba kasisi? Yes. Ngoba usisi angithi uba record e-studio sodwa, hlezi ese-studio. Ngeke ngacela ubhuti lo munye uthi angiphi inamba kasisi. Sisi mengithi ngizama ukukhuluma naye ngithi ngiyambuza njengomuntu wesifazane siyabonisana. Kwacaca nje ukuthi i-relationship yabo mina nje. Okay. So nje yeah. Okay, ithi ngimlande ke because ukhona. Angiqabanga ukuthi afike uzile. Yes, ukhona. So ukulungela ukuthi ngimlande ngimbize. Hayi mlandi. Okay, asilandele. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke udadewethu ngala uvumelisa sijoyine and nginethemba lokuthi mhlambe kungenzeka akwazi ukuphendula eminye imibuzo yethu singathi sifisa ukuthi simbuze yona. So ke sike sibuke ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sawubona kanjani? Yebo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Uma bani? KuMasotobe. Okay. Uyamazi sisengihleli naye? Cha, ngimazi. Okay. Yini ucabangayo mewuzwa kuthiwa ubizele uhlelo elithi umfunani umuntu wami? Into engicabangayo ukuthi lo hlelo leli luthi umfunani umuntu wami kusuke khona lapho khona umuntu esokuthathele khona umuntu wakho into ekanjalo nje uma sithelana abantu. Yes. Yeah. Nangu usisi ubhalile kuhlelo ngisimanga sokuthi ayikho right ku relationship yakhe no person wakhe.
and ungabi right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngicela umlalele umuze ukuthi ukubizileni la. Ayikho inkinga. Okay, ngakhuluma nawe. Sawubona sisi. Yebo njani sisi? Njani? Ngiyaphila nami. Ngi-right. Ngikubizile la ngicela ukuthi bangicelele wena ngodaba luka Andile. Angazi noma uyamazi Andile. Ngiyamazi uAndile. Umazi kanjani? Yebo, uAndile umuntu wami. Umuntu wakho? Yebo, umuntu wami. Umuntu wakho kwasakuthandana? Yebo, umuntu wami ngasakuthandana nje. Umuntu wami. Oh. Cha ngithe angizame la ukuthola ukuthi baze bangitholele wena ngesimo sokuthi mina nguma wengane yakho Andile. Angazi noma bese kuvezile lokho. Hayi mina sisangazi ukuthi uAndile unoma wengane. Mina ngazi ukuthi uAndile nje owami. Uhlezi nje posta wakho mina. kusukela nini mhlambe? Ukuze Sinenyanga ube sho ukuthi owakho. Mhlambe nje 7 months sithandana mina naye kodwa nje akaze angitshela ukuthi unoma wengane unomuntu kanjani wangitshela nje yimina umuntu wakhe. Uwena lo wehla wenyuka ngoba phela wehla wenyuka ufike ngisho nala sebenza khona. No, angehla ngenyuka sokuyena osuke ngicelile ukuthi mengingekho busy sambe naye le goli yoshaya isiginci nje. Mina ngazi ukuthi umuntu wami angazi ukuthi khona akaza akutshele nje yena lutho akazi nje azangitshela lutho mina uAndile ngazi ukuthi nje yimina ngoba mehamba uhamba nami. Wedlula lapho ke sisi uAndile unoma wengane lo oyimi maboy yayizwa lonto uAndile lesi isiginci wena othi wena hayi manje usuka eshaya isiginci ngokumazi ukuthi eshaya isiginci sathengwa yimina okushuthi nina senenza izinto zenu ngale yimina uma wengane yakhe ngisele mina ngapha ngisele dengwane and nginakho ukubona ekupostile kwesinye isikhathi ekuposta kuma status mengithi ngiyabuza ngitshela ukuthi hayi akekho akabi straight ukuthi umuntu wakhe njengoba unoqhamuka ukuthi wena umuntu wakho wena uneshow yalokho ozothothi mhlambe naye akanayo ishow yalokho. Ngineshow mina ukuthi umuntu wami uAndile ngoba uAndile mehamba nje yako egoli eyokwenza lezi zinto zakhe zomculo uhamba nami ngasonke isikhathi suka kumina angazi lutho mina ngaloko angazi lutho mina ngazi uAndile umuntu wami angazi ukuthi unomunye umuntu. Hayi cha ke iyangehlula ke nokuthi unengane nawe uyazi wena leyo nto akaze angitshela mina unengane nje wena ukaze nje uzama ukubuza ke phela ukuthi ithini imuva lakho phela njengomuntu akekho isikhathi sokuthi ngibuze ngoba phela yena wafika wangitshela uyena owangitshela kuqala ukuthi yena uba wakaba ingane akanayo yonke lonto leya akanawo umuntu okay it's fine nami it's fine ke phela ke sayenza lento esiyenzayo ke wamdobha ngoba uyitshela ulahliwe ngoba ngitshela ulahliwe umuntu phela mengitshela ukuthi akanayo khona kunjani la suka khona ufuna ukwazi angazi lutho phela wayesengitshelile vele yena ukuthi no umuntu akanayo shuthi yimini wena ngiphetha ngokuthini uyahlala ku relationship yakho noAndile? Ya mina ngiyahlala ku relationship yami noAndile. Awunankinga noma uyiqambela manginoma unamuntu noma kanaye na? Anginankinga mina naye. Okay. Cha ulungile intombi mina ngihlali ke nje. Ulungile phela noma ngangahlali vele ngoba sekucacile ukuthi wena umuntu imali uyoyithatha indoda yakho ethi wena uzoyithatha phe yakho ethi wena uyoyithatha phe yakho ethi wena. Hayibo. Okay. Hayibo kulungile. Uyazi ukuthi uAndile njengoba uthi wena awuhlali njengoba uthi awuhlali uyazi ukuthi mhlawumbe umisela ukuthi uphume ku relationship. Bengakakhulumi naye ngoba akafuni ukuthi uma ukhuluma naye ube deep uvedane lokhethi ubusy mina ngihlezi ngiunderstand ukuthi yena ubusy kanti akasekho busy ngalento engitshela ubusy ngayo usebusy ngezinye izinto yabo sekuhlukile lapha angeke ngize ngilandelela cause angazi ngizothini yo so uyamind ukuthi simfonele sizwe hayi akafonelwe nje into ezosiza ukuthi afonelwe achaze cause mhlawumbe uzochaza kahle mesezwa ukuthi sekula manje ngiyacela ukuthi nisifonese. Hello. Sawona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Mina ngikhuluma noAndile. Yebo kunjalo. Alright. Awukho matasa singakhona ukukhuluma? Hayi inkinga singakhuluma. Oh ngiyabonga kakhulu. Sikulalela kuhlelo elithi umfunani umuntu wami la kwa Black Life TV nginama guest awu2. Okay, uyedwa umuntu ongibhalelile. Omunye wasiyashijoyina ekhambeni kwesikhathi. So umuntu ongibhalelile uthi
uma wengane yakho. Ma wengane yami. Yes. Okay. Una uma wengane abangaki kanti? Uyedwa. Okay. Uthi akekho right shem kwi-relationship yenu noba u2. Unezinto eziningi nje aseyisola angekho right ngazo nje. Uqinekile kakhulu emoyeni akekho right lokho serious. So wayesebiza ke uMasoto besinaye naye khona la e-studio and bakulalele bobawu2 ku-loudspeaker. So into abebefisa ukuthi bacaciseleke kuyona ile eyokuthi bazi ukuthi bamephi kuwena bobawu2. Cause komunye usho okunye, komunye usho okunye. Kodwa ngosiyami. Babo boyi-2. Yes, babo bawu2. Ngicela unikeza nje uma wengane yakho ifoni ukhulumisane naye. Njengomuntu obhalile kwishow. Ungamnika. Hello. Yebo makaboy right. Ngingaba right kanjani sengize ngafika la khona umuntu ongafika la kuthi u right. Ngavele ngibe semakhamereni nje kuthiwa u right but usemakhamereni. Ubuka ngifonela ingane ngoba uyayazi number yakho. Uyanginaka yini mengifona? Ngaphela ngeke ngifone mina ungitshela ukuthi wena ubusy wara kunjani njani. Fanele ngi-understand ke mina kanti ngiyisilima mina ngala. Cha phela ngeke sizona uma uzokhuluma wedwa ngithi ngiyangiyekele nami. Phendula ke phela vele uphenduleke ke. Ngisuke ngibhizi angithi. Ubusy ngani? Ubusy noMasotobe wakho loyo? Ngiyasebenza ngithi phela. Usebenza ndlela zonke. Usebenza ngapha nangapha. Kanjani manje? Hayibo. Phela ethi ngiyakuchazela ukuthi ngisuke ngisebenza ngizokunika isikhathi sakho nawe. Isikhathi sami ngoba manje kusayisikhathi somunye umuntu. Ngona ukunaka ingane ubugcine nini nje ukwenza izinto ubugcine nini. Usunesikhathi somunye umuntu wena nakuma status upost omunye umuntu. Mana uzubhalele nje yongilo TV kodwa ngosiyami usongibukisa ize lonke manje. Kufanele angithi nawe ngihlekisa abantu bangihleka ngawe la mina ngayinikelela umuntu ozohambe eshintshe isikhathi angenza isilimo ngaze ngathatha imali engane ngakuthengela isiginci lo yoshaya ufika ushaya igoli ugcina ushaya nazo zonke indawo la engazazi mina. Kodwa makaboy ngiyashaya isiginci. Nginaye ke umuntu wakho ke la ke njengamanje ngifuna kucace ke mina ke ngoba ngibizela ngifuna ukuthi kwazi ukuthi wena le nto oyitshela ukuthi uyiyo awuyona lento ephezulu ekhekhe. Ngifuna kucaceke nje manje ukuthi khamba kanjani ngoba mina vele sengikhathele wena. Uyeke ukuyitshela ukuthi ushaya izinyoni ezimbili ngetshela lodwa. Bekusho mina lokho. Cha ngendlela owenza ngakhona nalokuthi itshothi umqondo wakho usile. Ngiyaxolisa ukuthi ubona. Uyakwazi ukuxolisa wena namhlanje ke asikho isikhathi sokuxolisa la kuzophuma khona isixazululo sokuthi ubani ekufanele umkhethe kahle ubani oyimisele ngokuphila naye ubani othi wena uyamthanda ngaphela uyahamba ushintshe wena. Ngihlangane nayo ke le ntombi yakho ke nginayo la njengamanje. Ngiyocaca ngoba phela sihlala kuma status yona. Yabona zenze izinto zibe nzima ke. Bezivele zinzima akukho kade kulula. Akukho nje kade kulula. Ngiziphathela nayikhanda nje njalo ke mase kufanele uchaza into uphathwa yikhanda. Kufanele uchaza into uphathwa yikhanda. Kodwa uma ushaya iginci la usuyisha khona uphathwa yikhanda. Mase kufanele ukhuluma into serious. Ngikhathele mfethu wena ubonakala manje ukuthi kwenziwa kanjani. Awusangicabangeni no. Hayi wena uyangicabangela yini wena ngoba wena ugibeza intombi isuke eThekwini iziyofika eGoli. Mina ngihlezi la ngikhala ngezinto zengane makungikhuluma ngezinto zengane kuthiwa hayi into ngisho ingane uyihlawulile wangane leyo. Xakwayo ukuyondla intombazane leyo ngitshela ukuthi ayimazi uma wengane wena unayo uma wengane wathi wena unangane wena uphika amathumba akho izinto enizenzayo andile. Ngiyexolisa phela. Hayi axolisa kusebenza. Sesize safika la sikhona ke njengamanje. Kodwa phela bengingafanelekile ngempela ukuze kufike lapho. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga.
Yo, so into izoma kanjani? Uyambona umuntu wakho unjani Ntombi? Unjani u-right u-Andile? Unjani? Why uzothi u-right? Uthekwena u-Andile akana ngane, akamazi uma wengane. Jikijik manje usisi uyamfonela la njengoba emfonela sekathi ngiyamazi uma kaBoy futhi uyena yodwa uma wengane. Akekho omunye uma wengane. Wena ngale kwelinye side ukutshela ukuthi yena akana uma wengane. Wena itshela ukuthi u-right lo muntu loyo. Kulungile phela noma ngakwenza lokho akwenzayo. Phela ngoba kula efonini mina u-Andile ngeke angitshele lonto. Hayibo, Ngeke nje u-Andile angitshele lonto. Andile Siyafonela kabusha. akafonele simuze ukuthi uthini kuwena phela wena utshela ukuthi wena uncwesta yonke into iphethwe wuwe ngoba ukwazi wena ukudla imali ngisho le kufanele ifakelwe ingane idliwa wena yonke into idliwa wena yonke into nje iphathelene nawe nje wena manje ngizake ke okwenye bayithulo hayi ungangiciki mina ngicofone sisi ungangiciki mina ungangiphenduli futhi mina njalo hlezi nila madoda abantu la hlezi nila akekho umuntu onendoda la akekho umuntu onendoda ibhalwe futhi yakho hayibo ibhalwe phi hayibo hayi ozakhele yakho ke sisa akuyona yakho la soke simuzwe ukuthi uzothini ilungile soke simuzwe ukuthi uzothini But Andile, Yebo sawubona. ngathi khona okusalayo usakhuluma nayo Sitofuza la ngamandla esiZulu. Ngicela ungihambela kancane. Unjani Andile? Ngiyaphila. Ukhuluma noZinhle la. Masato. Nangu la uma wengane yakho phela uyangitshela ukuthi wena uthi ukhetha yena wena ukhetha yena kanjani ekubeni wena wangitshela ukuthi imina ngedwa endakekho omunye umuntu onayo. nakho Khuluma phela Andile khuluma Andile awukwazi uzokwenza nje phambi kwamakhamera awukwazi Ima awuthi ngishilo ngathi ngiphethe ikhanda. Manje mawuphethwe ikhanda khulumeke Kancane ukuthi ngikhulume kodwa ke phela uyazi nawe Masoto bangithi. Ayikho into engiyaziyo la Andile ayikho into engiyaziyo la ayikho into engiyaziyo la khuluma angazi lutho mina. Ngiyakuchazela so ngistory ngithi. Isiphi story mina ngazi ukuthi noma wengane and unentombi natsho wangitshela ukuthi mina akekho umunye umuntu. Yini manje uyichazile wena lapha? Shithi onganginakile ngani. Hayi cha Andile uyajwayela bo mina ngangakunaka kanjani? Uyajwayela bo. Angizitshela ubunye mina ngikuchazela lokho ngigcina ungasanayo yebo lo. Ayikho nje into enjalo ayikho Andile wena uyajwayelana ke kutshela. Manje imake manje uthini ke mina noma wengane yakho wami nasengize ngakhuluma la ngathi angiyindawo ukhetha ba awuyindawo angiyindawo ke mina uyahleka kodwa ngisiyama angazi nami ngithini ngempela ayikho into ongayazi Andile la khuluma soka lamanyala phela likhulumele khuluma mpembe hayi amvele kumeni nengikhethayo ukhethwani sinyanyisa ukhethwani wena uhlula ukhetha uma wengane yakho noma mina ngimthanda nobabili ayikho ke into enjalo ayikho into enjalo usufuna isithembu ngathi kuthi ungayondla ingane yakho thina uzosimela kanjani uzosimela kanjani siba uthu hlula ngisho ukufaka imali yokudla uzosimela kanjani phela ninginika ngendlela ezingafani uyena ukunika kahle uyena muba kunika kahle khuluma khuluma angizwani njengamanje ngimipha nendawo ngazi ukuthi ngiye ngabo uyena muba kunika kahle angithi uthona sinika ngendlela engafani khona abakunika kwedlula omunye uyena mubi nonke ayikho phela into enjalo ayikho ubukisile nje ngathi Andile phambi kwamakhamera ubukisile ngathi ayikho into enjalo kodwa phela benganithumile mina bungathumile uma wengane yakho mina ngazi lutho uwena ugangayo usho ngani ukuthi noma wengane uyabona njengamanje mina ngizoba inhlekisa lemsebenzini mina ngizoba inhlekisa mina ngithe angiyindawo mina kwena mina ngiyinhlekisa nasekhaya ke ngiyinhlekisa nasekhaya kwangani ongayihlawulanga ngiyinhlekisa sakhuluma ngento zomsebenzi mina la uhola khona imali singayitholi indaba engami uyoyitshela iTV engaka kufanele ngitshele bani ngoba mengikhuluma nawe unasikhathi
Ungazongibhedela mina wena. Hayi awungicabangeli. Sibuyeke isiginci sami ngoba phela usuphumelela usuyaqina. Sibuye isiginci sami engasithanga imali engane yami. Sibuye nje uyibonela ukuthi uzenza njani izinto zakho. Isiginci singenaphi kule ndaba ngoba senzile. Angithi sona esikuphaphisayo. Hawu. Andile sacela ukhethe bandla, sacela ukhethe. Akhethe le ndoda yakhe etshekile ayikhethe. Ayahazi ngempela mthe. Sithanda sobabili kodwa uhlula ukondla. Usibambela akafuni ukukhuluma la. Sibonga kakhulu but isikhathi sakho. Hayi sekucacile. Awukhulume nami ke wena ke onendoda phela ewungqwesta ke. Ethanda wena uqobo lwakho. Ithanda mina ayikwazi nokukhuluma ngoba khona. Indaba uzothi ayikwazi ukukhuluma shuthi namahloni. Shuthi namahloni. Lutho ayinawo. Inamahloni indaba ingakhuluma nje phambi kwekhamera. Ingoba usihlambalazile wazokhuluma indaba zeni la ukuthi ayihlawulile ini yonke lonto uma wengane. Vele nguma wengafe ngiyikhiphe le nto uzozobona nawe mhlambe uma usuyimisele ngokuyimithela ubona ukuthi iwumuntu kanjani. Nawe kufanele bengabe uyafunda njengomuntu esifazane ngoba uyitsho ukuthi wena mangqengqezi ubone ukuthi leli soka lakho obhizi ugabisa ngani linjani. Lungile noma ngakwenza lokakwenza. Inkinga yena nivele nithatha amadoda abantu ke nitshela ukuthi kuwe nizokwenza kangcono ifana nakuwena uzofika ukhulela iphinde ishayele semini. Nawe uzokhulela iphinde wenze lesemini. Ima unendoda ibhalwe ukuthi indoda yakho iyabhala indoda. Angazi phela naku lokuthi unendoda as if like ngathi eyakho wedwa. Wena yakho yini? Manje angazi nawe usukhona uyasho ukuthi yakho eyethu ke sonke. Anginayo ke indoda engizoyishare nawe kulungile ke siyobona ukuthi uyithatha phe yakho wedwa. Uyoshunqa kanje unesibindi zokungiphendula. Unesibindi zokungiphendula. Ngithule. Hayibo nawo andile bo bezosilethela imsaka namantombazane. Ngeke. Hayibo. Ngizokukhahlela mina ngikutshela. Ngeke uzungikhahlele. Habe. Jwala kabi wena. Nawe uyajwayela hayibo. Nawe uyajwayela. Hawu. Ngizokubamba. Nami ngizokubamba. Ngizokubamba makuphuma. Ubona ngoba ngihleli phansi. Ngizokubamba ke mina makuphunywa la ngitshela. Kulungile ke usho sisobona. Uzosindela ubhuti lo ngibamba. Kulungile ke phela. Ngaze ngashisela. Kulungile emnyango sobe singabanjwa umuntu. Emnyango sobe singabanjwa umuntu. Hayi ke shuthi sazohlangana ke. Hlisa umoya nje ubekele emnyango. Niphetha ngokuthina bathi uyahlala noma. Ngiyahlala mina embedweni ke mina. Kodwa nje wena ngizokubamba. Kulungile. Wena nje ngizokubamba. Wena ngizokubamba. Mina ngiyahlala kaNdile owami. Indoda yakhe iphashile la. Ikulungile bongayiboni ukuthi iphashile ekuqaleni ngizoyibona manje. Ulethi. Ngicela ukuthi umkhululekise. Ngizokubamba. Mbuka lapha ekhaya kuyacaca ngazothi sizoliphetha la udaba ngesimanga sokuthi kuningi okunye phezu kokunye nokunye phezu kokunye kodwa bafethu lapha emakhaya ngiyanicela menshela intombi akubo ukuthi uyimisele ngayo ungazodlala ngayo musani ukudlala ngezingane zabantu because nani nizozala amadodakazi ngelinye lamalanga angeke nize nijabule amadodakazi wenu engekho happy ngesimanga sokuthi phela ikhama hayigiji address iyakhona ngqo into oyenzile nje komunye umuntu iyabuya nje naseyinganeni zakho mekuthi ayibuye ngakwena nakubazukulu bakho nakwisizukulwane sakho wenza nje wrong na kanjani ikhama ayiduki ngiyacela ukuthi sithandaneni sizwelaneni sazaniseni sibe nozwelo omunye komunye singenzani kabuhlungu because sonke singabantu siphila la emhlabeni siyakudeserve ukuthi sibe happy njengazo zonke ezinye imuntu ngiyacela usingakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu bye. Sondela iBlack Life Traditional Pharmacy iyona impendulo yinkinga zakho zomjolo inesibambelelo somama esobhudi osisi kanye nobaba uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo khululeka ngeke aphinda babone uzobona wena wedwa ezwe wena wedwa acabange ngawe wedwa afune wena kuphela thole sakhe isibambelelo namhlanje angadluli nobusika ukuze usithole faka iorder namhlanje 062 219 7748 uma ufaka i-order khululeka sikudilivela noma ngabe kuphi magumbama nomhlaba ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho uza kwi Black Life Traditional Pharmacy silapha ngezimpande zama-Afrika.
Der Black Life TV.